Nithokoze. Kuthiwa asithokoze ukuzwa ukuhlupheka ukuze futhi makwamkhulu inkazimulo yakhe siphinde senze nabazalwane sithokoze, which means we partake on sufferings ukuze futhi makwamkhulwa inkazimulo bazalwane siphinde sibe khona futhi enkazimulweni, kodwa sikwazi ukuba senkazimulweni sikaze sibe bikho ekuhluphekeni. Some situations as abazalwane we have to pass through. Mawufuna ukucheck ukuthi ukholo lwakho aluqinile kangakanani, you go back when situations come. Mawufika izinto ezizokutesta, you go back. Abanye baze bathatha abanye amathemba bafika izinto ezizocheck ukuthi ukukholwa kwabo kumi kangakanani. There are people who are not ready. Abazalwane who are not ready for temptation. There are people who fail in temptation. Ingane yakhe ekhaya ukuze iye eklasini elandelayo kunezivivinyo sokuphela konyaka. Zikhona ezinye izivivinyo kodwa kunesokuphela konyaka. Lesokuphela konyaka isona esidetermine ukuthi uyaye kwigrade elandelayo. Maye angayiphasa zonke lezi, uma ehlulwa yileso kuphela konyaka akaye egradini elandelayo. There are people who fail there. Siyakhonza sikhulume iqiniso, asifuni ukulima, asifuni ukukhubeka, asifuni ukukhubeka, kodwa siyakhonza. Uma singahlala phansi sonke nabazalwane sonke sifuna ukuhamba kahle kule ndlela, sifuna ukuhamba kamnandi sidansa size siyongena. Akuzukuba njalo. Kufanele phakathi kwethu kufike ilinge ezokwenza sikhuthazeke, kufanele phakathi kwethu kufike ilinge ezokwenza siyothandaza ngamandla. Nalapha bazalwane, umzalwane ongenazo ilinge akathandazi ngamandla ngoba akaxakwe lutho, akaxinwe lutho. Kufanele kube khona ilinge ezosenza siye ethempelini siyothandaza. Kufanele zibe khona ilinge ezokwenza ukuthi sibambe ama-fasting. Umuntu orelaxile, umuntu ongenazo ilinge urelaxile ngoba yikho into emxakayo. Layilani bazalwane, umuntu onakho konke kure ukuthi athandaze. Obona abazalwane amandla bathandaza ngawo babengenalutho, compare kunesikhathi sebenotho. Sifuna ukuhamba kahle. Mawungabonke nabo bonke abantu bafuna ukuhamba kahle. Yilapho esiduka khona into yokholo. We should pass trials, tribulations, temptations. Lalela, uma umzalwane ongalingi sakhona khona ukuwafa. 2, uma umzalwane ohlulekayo ukunqoba i-temptation, ukholo kwakho kusewuhafu. Abanye abazalwane they are offended easily, easily offended. Isilingo leso, deal with it. Abanye abazalwane banamaconsi, deal with that and win. Ngoba omunye uzathi ngiyakhubeka mina, ngikhonzi kahle, ngiyakhubeka phakathi endlini kaNkulunkulu. Deal with that, because uSathane into azoyenza bayifuna ungakhonzi, uzokulethela lento ekuqhubekisayo njalo. Hayi, sanibonani bazalwane. uSathane bayifuna ukufinish, uzokulethela lento njalo ohlulekayo, uyayibeke phambi kwakho. Deal with it. Mawuyokhonza la khona khona abantu bawathi uzokhubeka, ngoba abanye bethu siyawaduba amasonto siwashiye, kodwa emsebenzini babekhuba udumo, emndenini babekhuba udumo, endaweni babekhuba udumo, kodwa esontweni uyaduba because uhlule ukumelelana ne-temptation. Awuzothemthwa lana kuphela, uzothemthwa la, uthemthwe emndenini, uthemthwe emsebenzini, uthemthwe everywhere. Ngoba mzalwane, there should be fire sometimes. There should be fire sometimes. Umlilo awuzile uzoqeda, uzosenza sigijime ngempela, uzosenza sithinte izinto zethu, uzothi kade ngagcina ukufasta kungashiwo ngesontweni, kade ngagcina ukuthandaza ama-hour, let me go and pray again, let me go and fast again. But it doesn't happen umlilo singekho. Tell your neighbor, we need temptation. Kuthiwa ke eyilingweni Jabulani. Cela ningibhekeni-ke manje ngoba ngicela ukukhuluma nabazalwane. Mina manje umuntu uyakhuluma. Kuthiwa ey'lingweni kanjani? Jabulani. Niyayiva ibhasa verse? Eh? Uyazi usulinyiwe usufuna ukulwa. Usuthandaza umthandazo wokulwa. Ucabanga ukuthi uma uNkulunkulu nawe uNkulunkulu akathathi isayidi kubantu abalwayo. uNkulunkulu ulinda la kuya ngakhona intsha ngodefender. Uma uxabana nabantu uNkulunkulu akekho esayidini lakho. Yeka lo mthandazo uthakathe uthandaza ukuthi uNkulunkulu akabulala abantu. Yingakho uNkulunkulu ethe izitha zethu asithandazele ukuze sihlalisane kahle kube nokuthula. Sibekele lo myalelo lowo. uNkulunkulu akekho esayidini lakho noma bethi uxabana nomuntu ongakholwa. uNkulunkulu akekho esayidini lakho. uNkulunkulu usesayidini nomuntu ozohlaselwa. Makufika iliwo jabulani. It's when we partake in suffering, we will partake in the glory. No sufferings, no glory. No wonder ukhulu okholweni. Awukaze unqobe lutho. Awuzazi ilimo, you are not moving from level to another level. Awazi lutho, awunqobi lutho. Amanye ama-temptation ayasikhulisa. Example yami engiyenzile ngithe ingane yakhe iyamuva. Ibhala isivivinyo saya grade R imuve to another level. Mayifika grade 4 mayiqeda ukubhala leso sivivinyo iyamuva. Esibhala ngonyaka olandelayo asilingani. Umuntu athwala izandla ekhanda athi uNkulunkulu waze wangilinga kangaka fanele. Fanele. Kuthiwa ke kuzilingo izandla bazalwane jabulani nithokoze. Yazi kuthiwa kuthiwa jabulani nithokoze ukuze bakwambule inkazimulo niphinde nenze futhi nijabule. Abantu abazalwane niyayibona le nto. Thokozani ey'lingweni ukuze makwambule inkazimulo siphinde senjani sithokoze futhi. Abathokoza abafuna ukuthokoza manje kube right yonke into bengalingiwe abafuna ukuthokoza ngezinto zalelizwe bengalingiwe kuzokuba kwambhula inkazimulo bekhala nina bazalwane kuthiwa jabulani nithokoze ey'lingweni ukuze makwambhula inkazimulo niphinde nenze njani nithokoze. Lalelani ilingo ilingo lezi kaKristu kumnandi ukuthi ngisindisiwe makufika ilingo akumnandi. Oh Jesus. Kodwa bazalwane banama-alternative masefikile. Ngake ngabuza qala ukuthola umntwana ukuthi bafundisi nenenze njani uma ngabe sekufika isikhathi sempi ingane yami iyagula imahlifihlifi ebusweni phethwe yini buza abafundisi ukuthi nenze njani ngaphendula omunye wathi thatha ingane uyise kumamncane wakho ngathi umamncane wakho akakhona ngibuza abafundisi babakhona thatha ingane uyise kumamncane wakho uyayazi abantu ayenzile ngaba uhlala ngathi ayilahlwe yabo uma phela ziyalahlwa ingane bazalwane akhona ney'ngane ey'hluphakayo bethi ayithandaze kanti nayilahle ngaba kothandaza ngathi uNkulunkulu uma ivele kuwe ngiphe uma ingafiki ukuyithathe saphila singenansondo singenantambo singenalutho siyakhula siyahamba ngempela engafaki ngisho insondo ngisho iqhumisa.